Ngasho mina ngathi ungangisheli ngamanga, inhlanzi zishele ngamanzi, ngiphelele ngamazwi, angifuni mina othandweni ukuphelelwa ngamanzi. Ungangifumbathisi mina uthando lwamanga, kusasa luzophenduka ilahle elishisayo, ngihluleke ukulibamba. Angifuni mina ungiphendula ihlaya, musa ukusengezimithiyo, ngitshele iqiniso, ngitshele konke engidinga ukukwazi. Ngivulele isifuba, ngenze ngamazwi, ngilibone ngaphakathi lakho. Ibincwadi efundekayo noma ivaliwe, ngenze ngikubone ukuba msulwa kwakho. Mina ngiyayithanda indoda yohamelayo amagama ayo. Seluna, ngasho mina ngathi ungangisheli ngamanga, inhlanzi izishele ngamanzi, ngiphelele ngamazwi, angifuni mina othandweni ukuphelelwa ngamandla. Angiyifuni mina indoda enamehlo esiphundu ezothi noma seyinami ingasiboni isidingo sokuphenduka ibheke imuva layo. Ngifuna indoda ezodayisa isibindi, ithenga uvalo, ikwesaba ukugibeza omunye ekhanda lami. Ngifuna isosha, into enganqeni ukwehla ikhase phansi, iphakame kuphela makufanele ivikele isithunzi sami. Indoda ekwaziyo ukudlala ngolimi, idlala ngenkotha, engakhathali ukukuncoma noma sesike sathi ukuhilizisana ngamagama. Ingisho ngawo wonke amagama othando ongawacabanga, ngizizwe sengithinteka kwamancane. Ngifuna umuntu ozoba seduze kwami kodwa angalwi nami, ozoqonda le ndlela yothanda ihlezi mnandi. Ngakho-ke ngifuna ukwazi noma sekunzima uyohlezi unami, ungavaleli lutho ngaphakathi, ngitshele zonke izinhloso nazo ngami.